ake sibingelele ubingelela ngoba udokotela babesizibojabulile lo mfana nje muhle uyafana nanekhehla ngomzulu wamancengezi siseThekwini sisebuilding 18 Nedbank House building baba udokotela kuzomthola khona ukuthi mhlambe ukhona ozokudinga kuyena namhlanje senza ama video sisebuilding 2 Nedbank House building address 72 Dennis Hall Street in Durban KwaZulu Natal namhlanje sine topic ethi steal a car lana sifundisa ukuthi steal a car from the dealership store ungena phakathi uyithatha mbena ukuthi wenziwa kanjani. This is for the educational purposes so that abantu abadayisa ngemoto they'll be alert kulento ingenzeke kubona because maybe fika abantu bazofika bezenza ngitshela wena iba informed ukuthi we prevent ukuthi niwantshontshelwe imoto yakhe ebhensini osuke uyenza. This is babu dokotela. Namhlanje ngisafuna ukunepha izinduku zayethu thina esizinyanga. Uzocela inyanga yakho ukuthi ayikwakhele ngoba wena ngakwazi ukuthola le mithi. Cela nje isangoma, cela inyanga. Uma ukuthi ungakwazi ke ukuya eMayimaye Faradale ufike ucele ke ezimbuzini ufike ucele bakuhlanzele le mithi. Musi wakho lana ngifuna ukukhuluma ngenduku abantu abagembulayo. Uma nje uthi ufuna ukugembula ngizokunika ke induku yakhona ke. Hamba uyothenga into esibiza isandla somkhovu, isandla senkawu, inqina lemfene, isibambelelo ikhubalo, uzibuthe ikhubalo. Uma usuthola ke inhlobo zonke zemali kusho ukuthi starting from 10 rand to 200 rand. Uma usuthola amafutha enkosazana yasolwandle. Lo mithi uma uyenza kanjena uyazihlanganisa zonke lezi zinduku wakha uhlanga kanye nebhodlela kanti uma bathini okay ake sigcine nje lapho uyazihlanganisa zonke lezi zinto zibe zibhodlela noma uzicabe uma uzama inhlanhla yemali iyavuleka inhlanhla yemali kulento lana umuntu nje osuke egembula ngenhloso ukuthi ufuna into nje egembulu izokwazi ukuthi ikusizeke le nduku lenaka. Ake siphume ke manje singene ke kweyesibili ngizokunika zibe u2 kuphela angizodlula lapho. Lena ke ozoyisebenzisa it has not been clinically approved. In vitro and in vivo test analysis were not conducted. Apoptosis analysis were not also rehearsed. Ake senze ke ngikunike le treatment uyinika nje umuntu ayiphuze umene cancer. Mnika indabula livalo igxolo lakhona. Unsuku 2 isibhaga ingwavumo. Lento ke uyamphuzisa ke lo muntu lona kodwa it has never been tried in a clinical standard. Ngenzela ukuthi ungathi mase uthi babudokotela wasinika umuthi sawaphuzisa abantu bafa but umuntu nje othi babudokotela ngiyayifuna into yemali yini engase ngiyisebenzise esengizokukhipha ke futhi ke omunye ke okulapha umuntu onesilonda esingavumi ukuphola. Umuntu othi ufuna ukulapha umuntu onesilonda esingavumi ukuphola ngicela ungitholele icishamlilo uthola umuntu esisidikile ngekhawalane unsekane umshakisane ishongwe umathunga umembese impila ingcotho. Le mbiza ke lena ke inikezelwa ke umuntu asuke ezoyisebenzisa uma ethi isilonda sakhe asiphole. Iyaphekwa ke lembiza ufuna uyipheka kakhulu ngoba ifakweni ingcotho ke ihlupha nje kakhulu kodwa nje ufuna nje uyifake nje kakhulu ingcotho uyipheke isikhathi eside kwazi ukuthi ingcotho ikwazi kuyena ukuthi ishe. Then ke lona ke engizokhipha manje ke okugcina sobiza ukuthi umathanda imali. Kulo muthi ke kumathanda imali umuntu osuke ezoshisa lo muthi nempepho acela imali ekhaya acela imali ngayo yonke indlela ufuna athola iwoza ingoba makhosi inhlobo zombili ibheka libe liningi kakhulu ibheka umzaneno uvimba ukhalo umpunyo. Uma usuthola into esibizwa iveil yamawele ukuthi uzoyithola phi ke kodwa kusala into efuna uyithola ilena iveil yamawele. Le mithi ke lena ke uyishisa nempepho le mithi ucela imali ke la ekhaya. Uma ungayishisi nempepho uthola insangu. Uma ungayishisi nempepho uthola insangu uyishise nensangu. Insangu yenza ukuthi kusheshe.
Insangu yenza nje ukuthi into zakho yisheshe uma uthi khona into ofuna ukuzenza. Le nduku lezi nginika ngamabomu. Yeah. Le nduku nginika ngamabomu ngifuna ukuthi nazi ukuthi njengoba sinilapha nje sisuke sihlanganise kanjani ezinto kunzima kangakanani ukuthi sizithole. Kodwa at least ke usuyazi ukuthi into idinga isandla somkhovu, udinga isandla senkawu. Zonke lezo zinto ake singanekele emsebenzini engikuphathelwa namhlanje. Nginento esibiza ukuthi lento ufuna ngiyichaze mina. Ufuna ngiyichaze mina. Isinto endibiza ukuthi umadlozana wemali nesidlo sedlozi. Sinomadlozana ke wemali. Umadlozana wemali uyasebenza umadlozana wemali. Kodwa usebenza kahle sokukhipha nge1000. Usebenza kahle uma usebenza kanye nesidlo sedlozi. Ufike ugeze ebusuku uma ulala ngomadlozana. Ugeze ngomadlozana ugeze. Uma ugeze uyaphahla kuqala uphahla ukhulumise ugeze ngawo uma uzolala. Uma usuvuka ekseni uma usudla isidlo sedlozi. Lento yenza once a week. Isidlo sedlozi sikhipha nge1000 umadlozana sokhipha nge1000. Kodwa uma uzolala ulala ugeze ngawo awuqale ngokudla isidlo sedlozi ungagezanga ngawo. Lana sisuke sidila nomuntu nje othi office lakhe lisemalini into ayidinga nje imali. Sibe sesimnika ke umadlozana sithi lala ugeze ngawo. Uma usuvuka ekseni udle isidlo sedlozi lala ugeze ngawo uvuka ekseni udle isidlo sedlozi. Uzoyenza kanjalo ke la umuntu lo kodwa uthi babudokotela into engifuna mina imali. Ngiyakubona nje ukuyena kodwa nje ungangisiza ngento yemali ngabe uqedile. Bese ngizoba necomplain no KFC. Kukhona uKFC into angasayenzi kahle. If yenza kahle ufuna sitshele. Yabo. KFC udlala ubutsotsi manje. Mnandi udla into zakulwethu ubucomplain ngo-KFC. Kade ngisedutshwa. Ngiye kuGatyana kunekhehla laphana engifike ngathatha enye into. Kodwa ithe yahlupha ke into yalo. Ngifike ngathatha enye into lapha yabantu abafuna ukuvulelwa nje into zabo. Abantu bayasaba kokuyela la khehla. Kuthi umkhulu Siponono inyanga jikelele yaziwa nje idutshwa yonke. Okay sanga before siye khona ke ngithanda ukuthi mina bengizoyinyangeni ngiqale ngidle nje ngibe right ngafike ngizamula lapha ngilambile. Ngifike ke lapha uGatyana ngifike edutshwa sipaka imoto kahle nje safe. Mase ngithuma la engihamba nabo. Ngithengela soba sesibona sesingadlala noma yini lento ke bazoyifica nje KFC wona kuphela obuvulile. So thenga ama KFC. Mase sithi ngicela bangithengele amaphisa u2 ya bangithengela u2 mase bengithengela naye amabhansa u2. Kulungile ke bamasheke. Mase bebuya bathi hayi amabhansa kuthiwa awekho. Ngithi uKFC asadayisa amabhansa. Kuthi hayi bathi awekho into ekhona Steve Papa. Ngathi hayi uKFC uzasabuya sitshele kahle lento ukuthi akasawadayise namabhansi. So that sizokwazi ukuthi mse ya KFC kufuna sifike namabhansi ethu ngoba bona basawadayisa amabhansi. Okay, ngathi angeke ngibambe ngokumhlophe ngoba phela yabo kuneqiniso. Phinde futhi ngishaye i-round kade ngiya Eastern Cape futhi. Yabe ngiye Eastern Cape this time. Futhi akithi ngiye kuGatyana ngakloya. Aphinda ngaya kwenye inyanga. Madoda yebona ngeke madoda ye. Kunenyanga ese Mount Frere ekuthiwa uNkomo. Uyahlupha ugqilazile emthini. Mumbi. Hayi ngeke khehla. Unkomo? Ha? Hayi ngeke. Uhluphile. Kade ngitshela umunye ngithi mina enyangene bengitshela impondo futhi la Mount Helif. Ngithi mina enyangene sengengazihamba zoNatal ngizibona igqilaza kakhulu yantu. Mumbi. Ugqilaza kakhulu uNkomo. Kakhulu. Into engiyibona eGatyana ibikhona ibe right. Kodwa ngitheme ngifike eMount Frere. Hayi into ephilayo lento iphethe into ezangempela. Kodwa kade ngizoya kuyona ngibe sengidlule eHarding.
eHarding uma ngifika eHarding bese ngidlula eHarding bekuyisonto Sunday bese ngidlula eHarding nakhona futhi mithi ngiyafika kune center lapha engazi ukuthi wayini igama la it's like a mall but it's a center land incane vese kuno KFC kolapha nake sihlale singene KFC mesifika sifuna ukuwasha izandla ibathroom amadoda ayisebenza okay sure ngiyabamba ngemhlophe abantu bafakwa kune bathroom amadoda kune bathroom eyomama kuzoba ne bathroom abantu aba disabled ama bathroom awu3 then mase bethi bacela singene kule abantu aba disabled le ikhiwe kusho ukuthi ayisebenza okay I'm not here for that I'm not doing site inspection ngizodla geza izandla ke getting ready ukuthi ngizodla ke mengifika nakhona futhi sithenge iKFC namabhansi thu amabhansi awekho kukhona istiff papa KFC kukhona lento ongayenzi kahle KFC kukhona lento ongayenzi kahle uKFC ngempela afuna sitshele ukuthi they have stopped sazi ukuthi nje umuyodla khona amabhansi fika nesinkwa sakho hamba othenga ka ezitolo eziyi ufika namabhansi waphethe emaningi ngoba la uthatha irisk ukuzothenga isitolo uzofika into eyidayisa khona kuthiwa zikho ngoba ufuna basitshele bathi you are allowed to pay on brands because we are no longer selling brands sesidayisa stiff papa thina le ekhaya sazi ukuthi sekudayisa stiff papa ke manje eKFC lento ngithe ngizoyikhuluma nje mina ngeke ngize ngidlala uKFC ngadlala ngabangani bakhe mina ngeke ngize ngidlala uKFC ngitheke nje lena ngizoyikhuluma ukuthi uKFC akayeke ukudlala ngabantu yena ukuthi akasasidayisi lento akasitshele ukuthi nje akasayidayisi lento akasitshele nje ukuthi hayi angisayidayisi ibhuti mase sithi hayi kulungile ke kunendoda la engisafuna ukuyifonela kunendoda la engifuna ukuyifonela le ndoda ngangayifonela ingakahambi yayisela eSouth Africa le ndoda lena ise Malawi othi ngeke ngiyifonele uba lo ngifonela inamba engayazi othi ngeke ngiyifonele le ndoda ise Malawi ngibona ukuthi ngiyayithola yini uma ngiyithola ngiyibuza ukuthi izobuya nini ukuze South Africa ingiyase Karonga in Malawi ngizobe sengifuna ukuthi isinike inamba yayo eMalawi ukuthi thini inamba yayo and eSouth Africa abantu base South Africa abayifunayo bazoyithola kanjani ngizoyifonela ke manje ngizwe ukuthi izoba khona nini eSouth Africa angeke ngibothi ngiyithola yini ake sibone siyithola yini. Hello, can I speak to Dr. Kindowe in Karonga? Yeah, I'm Dr. Kindowe in Karonga. Whereabouts in Karonga are you? I'm in Nyungwe side. Nyungwe side? Yeah. Because most of people in South Africa, they are familiar with Mzuzu, Lilongwe, Blantyre. If they need to see you, Dr. Kindowe, if they need to see you, should they drive to Mzuzu, Lilongwe, or Karonga? Because there are people who will be interested to your job. Because last 2 months ago, I called you, and while you were in South Africa, I need to know, since you are no longer in South Africa, when or how are you going to meet your clients in case if somebody wants something from you? Okay, for now I'm in Karonga, but in 3 days time I'll be there in South Africa. Oh, but I'll just stay there for 1 month, then I'll be back. Oh, your permit is 1 month? Yeah, I'll just stay there for 1 month, then I'll be back here in Karonga. Okay, people will be interested to come to you. What kind of people are you expecting to see? For me, people who doesn't have money. Okay. Or people who want to be rich. Okay. That's what I'm doing it. This e-wallet money, whether I want this bag thing, money, I'm doing it. And the code thing, love potion, protection, and I got a thing whereby you just talk if you got a problem, that thing gives you whatever you want. Okay. People, they must call you in Karonga number or in South African number. Which number they should use? Malawian number or South African number? For now, they have to use a South African number because I'm always on WhatsApp. They have to just use a WhatsApp number. Okay. This Malawian number. I'm traveling most of the time. I can go Tanzanian side, I can go Zambian side. As I told you that we are close to these borders. But the number on WhatsApp
the South African number, which I'm using almost every day. Yeah, which number this is? It's 069 18 72 181. 069 187 2181. Yeah, that's my number. Okay, let me repeat it. 069 187 2181. Yeah, that's my number. Okay, say something in Tumbuka so that even people who are listening to this channel from Blantyre, they will understand that you are coming this side for only 1 month. You are not coming out here forever. Yeah. Even the Dr. Happy Kondowe, Fuma ku Karonga. Niye South Africa for 1 month, the Piranchito, Kufirandu, Masuzi and Drama, Bachitema, Baloto, ma court cases, na Zandama Vamai, Rose, Piranchito, Machichosi Chomunda Kumba, Chikuviranga. Yeah, I understand you. I understand with my heart, but okay, give us your number so that we can put down the call now. It's costing me money. The number which you can do it? Yeah, your number is 069 069 1872 181. No, thank you very much, Dr. Kindowe in Karonga. Thank you very much, sir. Welcome. This is Babu Dokotela. Ubaba lo besimfonela. Sake sakhuluma naye ngesikhathi sesedlule. Njengamanje use Karonga in northern part of Malawi, closer to Tanzania. That is Lozo Mtheleko. Yeah, lento engizokunika yona uzogeza kunento engikuphathelene ngifuna ukugeza ngayo nje ukuvula into zakho. Kodwa eyomuntu onto zakho ihlangahlangene noma ungamnika nekuhlangahlangene ngiyamnika lento engithi akageze ngayo lento le agezeka kodwa ke ngicela ungabugeza ubuso ngoba iyancinza emzimbeni angifuni ukuncinzela ubuso uvuvukala ubuso mhlawumbe uneallergy yabo ngizokunika ke lento kokugeza ngayo nje kuphela kodwa ke umuntu nje osuke efuna ukuvula into zakhe esuke zivalekile. Let me speak the fact for the very first time today. Bathwele abantu angisho nje lena bazithathela abantu izithwalo iningi labo abantu abadala bazithathile izithwalo at the age of 52 years, at the age of 48 years. Hayi bazithathile izithwalo engicelayo ukuthi singabi nomona ba right mshem ba right. Hayi ba right abantu abathwele kehle ba right kakhulu ba right kakhulu. Abantu abathwele they make about 300 to 1 million a month. Abantu abathwele they make about 300 to 1 million a month. That is proven. Ba rich kakhulu. Isithwalo siyasebenza singaqamba isithwalo siyasebenza. Kodwa ngizokusho kuwena, don't wish their wealth. Please do not wish their wealth because you don't know the sacrifice that they have to commence. There is a sacrifice that they have to share, that they have to practice. There is a model of a ritual that they have to do in order to sustain isithwalo sabo. Kodwa engikutshelayo ukuthi bathwele abantu yabona hayi bathwele abantu ngeke futhi ukwenze lutho. Ngeke wenze lutho futhi le nto yasithwala ngazi ukuthi mina uzoyibiza ngani ngoba njobe iphethele izithwalo zabo. Ngeke futhi usithathe futhi ngeke azakunika. If ekunika ukunika udadewabo walesithwalo, if ekunika ukunika udadewabo walesithwalo, that person has to trust you ngoba kunemfihlo afuna isherishe nawe. Abantu abaningi bathwele ngenkosazana yamanzi. Ngesixhosa ibiza ukuthi umamlambo. Igama ethi umlambo lisho ukuthi umfula. Umfula mase kuthiwa mamlambo inkosazana yasemanzini. It appears as a serpent. Most likely it appears as a python inhlwathi yasemanzini. That is inkosazana yamanzi. Abantu abaningi bathwele ngayo. Uma bezokunikeza lento kufuneka isiklabho kibe emfuleni. Kunomfula abawusebenzisayo. Amanga la ukuthi kufuna kube iziziba. Asikho isidingo sesiziba. As long kwamanzi aya connect amanzi.
la connect amanzi ngisho ukuthi bazokunika ke nawe ngoba uthoba kudotela benza kancane okungcono usithathe. Oh my goodness, kade ngikhuluma nenye insizwa ezinyanga umakhanya ila kwamashu ngeke ngisho isection yakhe ithi Zuma lo muntu ozoya kuyena ungisize mngani nami uma ekutshela ukuthi oza nesiklaphu niye emfuleni ungisize mngani nami ungayi abantu esengibathumela laphana akhona yedwa saphila wathi ungisize mngani nami ngiyazi ukuthi imali ayidinga kodwa ungasithathi isithwalo akuzofika ingane zakho kuzofa wena qobo lakho ngoba isithwala sisebenza ngengane zakho sisebenza ngawe qobo ukuthi uhambe uyosebenzela yena. Yebo umuntu omdala ngase ngahamba ke ngayihlala nendoda phansi sangena ngaphansi kwedwala salahlela isikhumba saphonsa amafojari wanginekezela kodwa ngithe mase ngithi mina akakhiphe lo into waqethuka bangavuma nesithwalo wathi akasayenzi lonto ngambona ukuthi ukhandiwe utsheniwe umehlomane ngoba ngithe ngitsheleke emakhaya ukuthi kuzoba kudodela lapha athi hayi nami ngizomtshela ukuthi yes then ngasayi ngayithola indoda hayi imhlophe kuphela engisho ukuthi bakithi esikwenzayo kunina uma ukuthi akunisize ningazithathi izithwalo we beg you angifuni ingane zenu zifike la kunensizwe engayisebenza yasesikhothi ngafika ine tavern that is on record ngoba ngisho igama la ngayifika ine tavern ine bottle store nesitolo ngapha eceleni sesiqasha amaSomalia ipatalisi ngapha kwi bottle store ngase ngayitshela ngathi ayinginike u150,000 ngizofaka lento lena ekhaya lento ihlala okhambeni safike sayigqiba lapha egcekeni afike ngayigqiba lapha egcekeni sayakha lento yangibiza athi Zuma ufuna ufike uzobona umsebenzi wakho ngaya ngawubona yangiqalisa kwayo mengifika kwayo siyakhe omunye umuzi ngasenhla omunye umuzi ngezansi isunemizi u2 endaweni eyodwa mengifika la kade baqashisele bokufika isibakhiphile isiyandisa into yanda into yaphihlika ngokungenelike ngangamthwalisanga ngangibeke lento kena ngokungenelika wase waya kwenye indawo engeke ngisho mudlula la koBhalito bafika babeka lento kuyena ngeqiniso ke bayibeka base ngathi mase ngifika bathe weZuma khona insizwe kuyafika la ithi iphuma kuwena ngithi mina ayifike la mkhulu athi ngathi yathi ayifuna lento ngiyinikile kodwa bangiba uthi izohlupha mengayiniki izohamba uyifuna uyindawo ngayinika lo baba akekho emhlabeni engisho ukuthi ake sinike lezinto nawo uzosizakala akho ngasizakala. This is Babu Dot. Lento engizoyikhuluma manje is for educational purposes only. We don't educate people about how to commit crime, but sifuna ukufundisa ukuthi wenza kanjani uma ufuna ukuthi wena odayisa ngeemoto bangazintshontshe imoto zakho. Imoto zenu ziyantshontshwa. Ngifuna ukusho ukuthi imoto entsha intshontshwa kanjani. Uma uzotshontsha imoto entsha awuyintshontshe ebusuku ngoba kuzofika amaphoyisa azokuhlupha. Uyintshontshe emini bekhona. Uyabona Lokhiyelo we-JC T9 2025 model Lokhiyelo. Okay, it's fine. Then ufuna le moto le iJaguar 2019 model. Uyayithanda le moto. Ikuphi bayibaya ngasekugcineni. Ngobane ayithengwa. Wena uzofika uyibuke le moto uthi cela bakuvulele yona. Bakuvulele yona uma usuyahlala phakathi. Uqala uyibuke nje uyibuke ubheka into ongacomplain ngathi uthi ayikho into ongacomplain ngathi unqasha musu ucela ukhiye bakunika imile la phakathi kwemoto musu ushaya ustart inamapipe awuthu awema yahlanyisa musu uyawushutha lokhiye ngapha ushuthe futhi ngapha musu uthi hayi no right mileage ithi 120 mileage it already surpassed 100. There are things that I have to change them. But let me go back and speak to your wife. Usuyayishutha yabo engathi manje uyotshengisa unkosikazi wakuthatha Lokhiyelo. Uyamnika. Yabo? Wena usalana nesithombe usuyahamba wena uyala kusika khona ukhiye. Uyobatshela ukuthi ulahlekelwe ukhiye. Ucela bakunike ukhiye. Bazokudayisela ukhiye labo ukhiye mhlambe bawo 15.
usuyawuthatha wena uyowukhoda la kukhodwa khona okay usuzothatha ke usuwenza manje uhamba nalo key uzothi wena uyowukhoda ngeke ukwazi ukukhoda even number engekho that's number 1 usunawo ke lo key kodwa lo key awukhodiwe you understand usubuyela khona ke manje lapha na ke shuthi ke wena nalo mjitha uhamba naye nentombazane yabo hamba nentombazane engaqokile nje kahle umkhaya khandiwe nayo khandiwe itsheniwe iyalelwe senihamba nayo ke isiwumkakho manje ithi ifuna ukubona le moto lizingisa isazi ikhuluma ulayini ikhuluma ishona kuphela ikhuluma ishona kuphela imingeqiniso mase umtshela ukuthi this is my wife unfortunately she can't speak English she only speaks Shona then sebeyambingela how madam bamxhawule umthetho uyakubingelela bese okay bese xhawuleka asho avume ngeshangane labo layini phela then siyakhishwa ke imoto manje yabo nihamba ngemoto ezu2 benu 3 emotweni ile outer driver wena nefro yakho yabo le out le misisale ngaphakathi kunemoto naye encanyisiwe yabo kunemoto naye ayincanyisiwe then into seniyifuna ke manje lo out uzothi shosho no isigebengu ima kanje ungayithinti imoto amaphepha singabonanga show us the logbook of this car we need to check verify everything before we even touch the car laba sebolanda ilogbook kwi safe bayiletha lo mthaka umkakho usemi lapha ngaphandle kwase garage akasangena uyibona imoto semi lapha ngaphandle sekusele wena nobabili nalomthaka yabo ni verify ilogbook ke manje usucela usales person ukuthi akangene ngaphakathi emotweni nawe ungene ngaphakathi uthi akayidumise musu uthathe wena ilogbook engathi wena uyoyibeka lapha yana ngesikhathi usayibambe kanje ilogbook ba relaxile ngoba nansi imoto yakho la ngaphandle babona ukuthi hayi abanithukile niyaphuma nina nalo mfana sales person ngizwe ukuthi ngithini kwena niyaphuma naye ngesikhathi niphuma nje la uzobe esethi hey manje sure wait call them mase kushawa ihutha kuthiwe wait ngesikhathi iphuma imoto isibande emgaqweni yabesimika kanje emgaqweni usethini lo usethi ilogbook what must I do wena uzothini kuwena uzothi hamba uyibeke ngaphakathi uma uthi okay fine uthi ukudidizela ungene emotweni uthathe logbook wena le emotweni noma ngabe yipi logbook usuyiphethe kanje logbook kanti usuyishiyile le logbook yangempela usuphethe logbook yenye imoto nje uzulane yabo usubuza hi no Rajesh I've got this logbook and then the salesperson said I must drop the logbook no leave it over there akekho nesikhathi yabo akekho nesikhathi uyibeka nje deskini lakhe logbook iyabamba yaqethuka uma ususuka wena usuyabhentsha yabo uma usuka wena usuyabhentsha uthi my friend I'm leaving I left the logbook over there you checked it yeah I checked it no you vibe stop calling me right you vibe don't you buying a car wasting my ears pick you come here it's joking langra here then musu ngene emotweni dumisa imoto kamnandi uyahamba yabo camera yakubona ukuthi uyakhanya uphethe logbook uphethe lotho ungena emotweni yakho uyapheqeza uthi 1 uthi 2 uyaya ngeqiniso uyabuya lo mthaka wakho uyangizwa ukuthi ngithini kwena umebuya imoto uyayimhlanyisa uyayithanda uyana vessel driver lalela siyeza kulokhiye ongakhodiwe omusha uyena oyidriver uzothi esuka mase seyipaka ngaphandle uma ipaka ngaphandle kwase garage la nje ngale zipaka khona ezinye mase ivale izicapha yabo uma sesuka la akhipha ama snacks akade vessel wadla wanike le chapuna leli oh you eating snacks hey why you eating you raising this thing hey you pet yourself like this thing usuyamnika no I need to make you a man ngesikhathi wacaphuna ama snacks lawo usiyakubuyisela usuthatha ukhiye uyawucaphuna na uthatha ukhiye kanje ufaka lapha ama snack no carry on you can eat it I am tired of this I've been eating this thing since morning when I was driving all the way hey check the key is there right the key is there
kanti wena umnika idummy key awungibambi umnika idummy key usele nalo ukey seniya naye workshop usubuze where is the bathroom here mase oh the bathroom here yo go that side musu uthi nje kucancane uyambona uthi uphethe lo key yena uyowulengisa lapha ya la ekulengiswa khona okay uphuma ebathroom and uphuma nje straight uthi no sure thanks but thanks bayitshela ukuthi uyocikika lapha uyabamba lokishi utshela ukuthi uyocikika lapha iID yakho sumnikile uzulane neID wayicosha phansi home affairs uyiphethe ID yakho la ke sesithini uphethe ID yakho uyiphethe proof copy zonke zikuyena vese wena usuthi sure thanks musu uphuma search bathroom yapha emotweni futhi gqigqa boom zi umese siyabuza lona Kumaren, have you checked that guy? The customer, I've got his ID, everything is here. He's not coming to sign. No, he's in the bathroom. Yeah, he's in the bathroom. Athi afike ebathroom isicapha sivule sonke kanje akho umuntu. Bathi bayifica imoto eminyango sekume ipholo. Lo munye umthaka uphethe ingane na uyayiayina ngesikele sokuthi ufuna uma ngobufakazi la enganeni. Hey, hayo. Didn't see your car that was parked here. Hey, my man, can't you see I've got a woman here? Is she a car or what? No, I'm sorry. Hey, Kumaren, the car is not here. The car is white. Hey, kakusele. Lapho udonsa umshodo, uyawukhokha ukuthi usibamba nje isibhamu. Ugijima naso phakathi kwemoto. I can fucking shoot them. Ayikho imoto imashile. Dealer man, do this. Wena wehla emotweni neclient lakho. Uma licela ilogbook lizoyibona uma seliyithenga imoto. You do no verification. Uma esehla emotweni kade idriver bamba ukhiye wena i-unlock imoto uvula isicapha uphinde uyilock imoto uvula isicapha allow this person to leave the car abe kude lock imoto double check ukhiye uphethe akuyona idummy key then mase sewuthi bethu baphuma lapha yes the key how we fight with the car the key is not coded. The key is not coded. Bantu we are helping you to cap lento ontshontshwa kwemoto. Ngoba untshontsho kwemoto it's in a high stake now. I'm telling you, stop it now because you know. This is how it happened. Now, next video it's about how to steal a car from the parking lot. La esidayisa khona kunendawo every Sundays la kudayiswa khona imoto. Laphana how to steal it. And this guy can't complain that much. Because sengikufundisile ukuthi ekhaya ithathwa kanjani egarage ngizokufundisa ke manje ukuthi laphana kuma drive in where people they drive in park their car and sell the car how to steal their car as well. This is Babu Dr. This was the educational purpose only. Thank you.